Izakhamuzi zaseRoodepoort entshonalanga yeGoli zikhala ngokuthi iJoburg Water ayinazo izinsiza ezenele zokuhlinzeka abantu ngamanzi. To say we're not seeing these Joburg water trucks. We did discover that the filling area where they were filling up water ran out of water because as the maintenance continues, more areas lose water. Kusenjalo, abahlala emjondolo yaseMsawawa eKhaya Sands bathi baze basizwa ukuna kwemvula izolo njengoba amanzi abelethwe iloli awenilanga. Besithole kanzima lamanje sithole kanzima. Besenza ukuthi maybe sikhongozele yalawa asuke emkhukhwini ayemvula ukwenza ukuthi survive ukuthi sithole ukuthi maybe sike sizitsha sikhona ukugeza. eMidlands eSoweto bathi abakaze bebone nelilodwa iloli elithwala amanzi. Izakhamuzi sezikhulile zithi lokhu sekuziphoqe ukuba zime ukuthatha imishanguzo. No water. Problem is toilet. I can let the so frequently to toilet. Ngokusho kwenkampani ehlinzeka ngamanzi eGoli iJoburg Water kuzokwengezwa amaloli athwala amanzi kulezo zindawo eziwadinga kakhulu njengesibhedlela. Johannesburg Water was granted emergency approval on Saturday the 14th of December for deploying additional roaming water tankers to all the affected areas. Lo msebenzi wokulungisa iziphehli zeRand Water uzophuthulwa kusasa.